Sanibonani balandeli baleli khasi lana nikhuluma noGugu uDlangamandla. Ngithi ake sibheke amaphupho. Iphupho enginizela nalo namhlanje iphupho elisho okuningi nje okuhle empilweni yakho uma uvuke lelo phupho. Kwesinye isikhathi-ke lisuke lisixwayiso ukuphupha nje imvula nje. Ukuphupha imvula ikona sithi ukulibheka namhlanje. Ukuphupha imvula-ke kuyincazelo ey'ningi. Lingasho isixwayiso kwesinye isikhathi lisho nje isibusiso. Mhlampe nje incazelo encane ejwayelekile, imvula ijwayele ukuhambisana nezibusiso kakhulukazi noma ukuqala kabusha. Mhlampe nje ukuqala kabusha empilweni. Kuyaba-ke uphawu lokuthi impilo yakho izothola izoba nokuthula nokukhululeka nje, izothola nokukhululeka ngemumva kobunzima okade ubhekene nabo. Ngoba phela wonke umuntu uyaba nobunzima abhekene nabo, mhlawumbe kade unobunzima nje obhekene nabo usuyabona usuphupha imvula sekuyinkomba lakho zokuveza ukuthi le nkinga kade ubhekene nazo seziyaphela. Uma silibheka ngokomoya imvula ibonakala njengesibusiso esivela kuMdali ngokuhlanza izono nokuvuselela umoya. Uma imvula ephusheni ithambile-ke noma inetha kancane kusho ukuthula. Uma imvula inetha ngamandla hlampe kakhulu kungasho ushintsho oluzayo phezu kwempilo yakho futhi. Kuya ngokuthi uyiphuphe inetha ikusiphi isimo. Uma inetha nje ngamandla kusho ushintsho oluzayo. Mhlampe uma singalibheka nje ngokwengqondo-ke nje ukuthi kona-ke kusho ukuthini ukuphupha nje imvula sesikubheka nje ngokwengqondo. Mhlampe uliphupha ukhathazekile imvula, mhlampe ukhathazekile wena emoyeni, imvula ephusheni ingasho ukuthi usukulungele ukukhululeka noma ya ukhululeke. Nemizwa yakho ibe right. Mhlampe uma kade kukhona into ekade ikuvimbela nje mhlampe nokukhululwa kulezo zinto lezo kade hlampe zikuvimba lapho. Mhlampe nje sikubheke nangokwesintu-ke. Emasikweni amaningi-ke imvula ephusheni ibhekwa njengophawu lokuba nenhlanhla. Uzothola umsebenzi, uma kade ungabatholi abantwana uzothola abantwana noma uzothola umntwana noma hlampe ungathola ngisho imali noma hlampe noma uzothola usuyitholela umathandana wakho-ke nje. Uma ukade ubheka umuntu ongathandana naye ungathola usumthola. Uma uphupha imvula epholisa umzimba wakho kusho ukuthi izinyanya zakho noma abaphansi basakubhekile, basakulondolozile nje. Baseloke bekuluse njalo nje njengomntwana wabo. Uma uphupha imvula kanti usanda kuqala ibhizinisi, kusho ukuthi-ke izithelo zizovela maduze nje. Uzobona umphumela emihle ngebhizinisi lakho lihambe kahle. Uma uphezu kwezinkinga zomshado kungaba kuyisibonakaliso sokubuyisana nomathandana wakho. Uma uphupha imvula ucabanga ngempilo yakho njengesimo uthola amanzi kuzokhula izinto ezintsha mhlampe nje ucabanga njengensimu uphupha imvula nje ucabanga njengensimu insimu elinywayo ethola amanzi. Uzothola nje iy'tshalo lapho ezinhle mhlampe nawe ungakuthatha kanjalo. Uma uphupha imvula kanti usanda kuqala ibhizinisi lakho kusho izithelo-ke ezinhle ey'zayo ey'zovela nje maduze. Uma uphezu kwezinkinga zomshado kungaba kuyisibonelo sokubuyisana nomuntu oshade naye hlampe kade niney'nkinga senithi hhayi ngeke ngibona ngathi lo mshado awusebenzi. Mhlawumbe nje ube uma usuba nephupho lemvula mase uyabona ukuthi hhayi uyasebenza uzoqhubeka umshado ube right kube mnandi emshadweni. Uma uphupha imvula-ke cabanga ngempilo yakho kunjengensimu ethola amanzi. Kuzokhula izinto nje ezintsha, izibusiso nomusa, umoya omusha. Kusho into ey'ningi kusuke kukuningi okuzayo. Njengoba ngichazile ekuqaleni ukuthi kuya ngokuthi imvula uma uyiphupha, kuya ngokuthi kusuke kuyimvula enetha kakhulu noma enetha kancane. Ngiyabonga-ke balandeli bami. Cela uma niqeda ngiyabonga ukuthi nje nilalele kuze kuphele iphupho leli engilichazayo. Ngicela ni-subscribe ngathi-ke zonke izinto y'ngavuleleka kukhanye kube kuhle. Zonke iy'fiso eniy'fisayo empilweni zenu zihambe kahle. Amaphupho lawa engiwachazayo ngathi anganisiza nani. Abanye abadidekayo amaphupho bazothola ukusizakala. Uma kunephupho oluphuphayo ongalizwa kahle noma ungachazeleki kulona kahle ungabhala la ezansi usho ukuthi hlampe gogo uDlangamandla ngicela ungicacisele kule phupho ngizokwenza ividiyo elandelayo emayelana nalelo phupho. Ngiyabonga kukhanye makwande.